uyiphethe ipeni lapho-ke nayo Mana-ke ngisazothatha ipeni mfo. ungacishe Awucisha manje. hayi mina bhala phansi okubizela mina Mana. Yeah, Bishop. 07 Yeah, Bishop. 072 Yeah. 111 111. 111 man Abangani. ababili nowodwa Yebo, 111. high tip 1 man it Yeah. is 072 Yeah, 11. ngathi one ababili abafanayo nowodwa Yeah. ezingaki lapho 3. ya Yeah. besithi 3 no 3 futhi ofana nalabo 3 Yeah. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 igcina ngozira ababili Okay. uyibize futhi 072 yebo 111. hayi triple 1 man ithe 11 Okay. ithe 11 bese ufaka u1 ofana nalabo ababili Naphinde ngifakile 1 about 3 pen. manje uthi tip 1 yini khona 111. hayi bethi mina 072 Yeah. 11 Yeah. bese ubhala omunye u1